Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Igcine ngokudutshulwa yafa Inja Ebulale umfanyana oneminyaka engu-8 eVista Park eBloemfontein Ngesihluku ngesikhathi imhlasela yamluma emqaleni waze washona. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landibolo khona le video. Mangoqala sijoyinele likhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwandwe mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Imbulale Ngesihluku umfanyana obeneminyaka engu-8 Inja yohlobo le-pitbull eVista Park ngesikhathi imhlasela waze washona. Kubikwa ukuthi umfanyana oneminyaka engu-8 kubikwa ukuthi umfanyana olinganiselwe eminyakeni engu-8 ohlaselwe Inja ngizolo ngomgqibelo ngesikhathi edlalela igcekeni lakubo eVista Park. Ibe isimhlasela yamluma umqala waze washona. Kube sekubizwa amaphoyisa ngokukhulu ukushesha afica umfanyana esevele selele phansi eseshonile. Inja igcwele igazi ihlele eduze kwakhe. Kudingeka ukuba amaphoyisa ayidubule lenja. Yize noma ibingafuni ukufa igcine yadutshulwa yaze yafa ngoba ibinolaka olumangalisayo. Okhulumela amaphoyisa eFree State uthe uhlobo lenja le-pitbull Ebulale umfanyana obedlalela kubo eVista Park eBloemfontein izolo ngomgqibelo. Ngokwezitolo kuthiwa Inja le ijampe ucingo maqede yahlasela umfana obedlala kamakhelwane. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko esibamangaze kakhulu. Bathi isebekhathele izinja ezibhuqabhuqa ingane. Praise Masile luthe kungani abantu besaqhubeka nokufuya lezinja njengoba ziyizilwane. Umkhanyiseleni Hlophe uthe abantu abalaleli futhi sophinde beze kukangakhi nje izinja zohlobo le-pitbull zibulala abantu. Maze ngayizwela ingane encane eshone Ngesihluku. uSipho uNdlapha uthe abantu abafuye uhlobo lezinja kumele manje beboshwe njengoba lezinja zinenkani futhi ke azilaleli zibhizi zibulalana nezingane. Bafethu ke abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikoleni zokuxhumana. Nami ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.